Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akushone oyedwa kwalemala inqwaba yabantu ngesikhathi kuphaphalaza imonto maqede yayophoseka ngaphansi kwebloho ku M13 nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwedemete igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Akube isihluku sodwa ngesikhathi kuphaphalaza imonto encane ku M13 eduze komgwaqo oyipholoponi endaweni yaseShongweni entshonalanga yeTheku. Njengamanje abezimo eziphuthumayo bakwa ALS paramedics kubika ukuthi M13 eduze kwawo lo mgwaqo oyipholoponi endaweni yaseShongweni bebhizi bedakula abantu. Akubikwa ukuthi umshayeli uhlulekile ukulawula imoto ngenxa yobumanzi bomgwaqo yaphaphalaza phakathi kwamabloho yase yehla ngamamitha ambalwa ngaphansi kwebloho. Kube ukuthi abanye ke basabhajwe ngaphakathi emontweni oyedwa bathe abezimo eziphuthumayo mabefica bafice vele eseshonile. Kuthiwa ke ukutakula kusilokhu koqhubeke njalo yize noma kunzima abantu babe nokushaqeka okukhulu ngaso lesiphehli sengozi. Umthembeni ecela uthe umali nje izula ubusayithethisa inkabi ngoba ivele idube idle utshani obesethi ke sengathi abashonile bengalala ngokukhulu ukuthula. uZahara Nkubela uthe kuyoze kuphume isixazululo salezi zinto ezijaliwe lezenza izingozi la KwaZulu Natal. Siyabona ukuthi kuningi. Umthokozisi Ndlangisi uthe kwaze kwabhlungu okwenzekile. Anele uthe M13 oyingozi especially kule yandawo. uNonhlanhla Mdletshe uthe igazi kulonyaka wabesethi abalimele abalale ngokukhulu ukuthula. Bafethu ke nami ngiyayithethe indawo njengentatheli ka YouTube ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi comment section.